Tuthula lawo madoda. Ayibo. Insizwa madoda. Ayibo.
Kanti senibingelele sila eTembisa njengamanje ku-ROADSHOW yama-SATMA Awards silungiselela umcimbi omkhulu umhla ka-1 October ama-SATMA Awards. Njengamanje eceleni kwami nginosamukela umfoko Gumede weqembu amalethu ukuthula. Sabona bhuti. Sanibona mafowethu, ngiyabelela nje konke umuntu obukele njengamanje. Igama nguSamuel ngwaGumede phansi le mzimu khona ngaphansi kweqembu amalethu ukuthula. Right mfethu, ngiqeda kubona i-performance yakho njengamanje stage uyagijima kakhulu ney'nkabi zakho. Into emnandi, into yamehlo mfethu. Iqembu lakho ulisungule nini, uqale nini ungena emculweni ngesikhathi esingakanani ukhona emculweni? Kusho ukuthi emculweni nje ukurekhoda professional ngiqale la ko-2018. Since ngilungise emculweni ngizama ngoba phela umculo nawo unalezi ingqinamba onazo, kodwa ke manje mawuphokophele ngothando uhlala uhlele into yakho noma kunzima kangakanani. Ayikho indlela eya empumelelweni elula, so ngiyacabanga ukuthi nawe la usegudla khona njengamanje, futhi ke uma sesinawe endaweni ekanje kuyakhombisa ukuthi sekuseduze la siya khona phambili. Ukhona umsebenzi onawo njengamanje, kade ngizwe ingoma zakho kade performance stage, ukhona umsebenzi okhona njengamanje owuphushayo abantu mhlawumbe bangaxhumana nawe ubanikeze wona? Umsebenzi uyatholakala manje uphume kulonyaka ka-22 isihloko esithi ehlisa kancane. Bafowethu utholakala kuthina ngo-R8 CD copy, uyatholakala kuma-digital platforms wonke akhona ezweni ongawacabanga. Ngiyacela abantu laphana belaphana ukuze ngikwazi ngibe umculi nami kusasa ngiqhubeke ngibenze lokuhle ukuthi benze ngendlela e-right, bengasendelani ngo-WhatsApp. So ngiyacela ukuthi abantu bewuthole lapha ukuze bethole imininingwane eminingi ngathi abasilandele laphana e-page-ini amalethu_SA kuyo yonke indawo na ku-Instagram yonke indawo siyatholakala nje. Right mfethu, mhlawumbe khona umuntu okubonayo njengamanje i-performance yakho njengamanje stage izovela kubantu bazoyibona. Umuntu onesifiso sokuxhumana nawe mhlawumbe kune-event anayo ufisa ukuthi akuthinte uze kuyena, ikhona number ongayikhipha njengamanje utholakala kuyona? Ikhona inamba, ngizoqala nje nge-email amalethukuthula 79@gmail, amalethukuthula79@gmail. uyakwazi usi-emaila lapho uma ufuna usibhukha. Iy'namba zikhona 081 453 8696, 081 453 8696. Right, mina sengiyibonile i-performance yakhe stage imnandi, but umuntu okubukayo njengamanje mhlawumbe usibekele i-email yakho nenamba yakho, usiyaqasha umuntu umthemsane stage. Umuntu mawufika stage mfowethu umthemsane uyazethemba stage noma nje mhlawumbe zithi wanya. Hayi ke kakhulu stage yangi ne-confidence. Ngicabanga ukuthi abantu babekhona nokudlulela lapha Alex FM. Hayi ongathi washaye ngaphezulu kwami, hayi angazi ukuthi washa kuphi ngoba hayi mina impela futhi ngiyazithemba. Futhi ngiyangifisa nokuthola nje ithuba lokuthi ngake ngidlale ngiqondana nalabacula abaphezulu laphana ngoba hayi they are very lazy man. Danke mfethu ngufakazi ngibonile and zisezintsha insizwa ziyaqashiya ngempela stage, nabafowethu asebenza nabo stage benza into yamehlo. Siyabonga kakhulu mfethu isikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Danke bro.
Alright, siphinde sinibingelele sinamukele sisekhona eTembisa la sikhona ku ROADSHOW yama SATMA. Njengamanje ngicela kwami nginosisi omuhle kakhulu umkhaya wami wangasekhaya waseGreatham. Sawubona sisi. Sanibona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu. Sicela utshela abantu ababukele njengamanje igama lakho ukuthi ubani uqhamukaphi emculweni ubani igama. Sanibonani emakhaya, igama lami nguMbali wakaZuke. Emculweni futhi nguMbali iZuke. Ngokudabuka ngidabukeshane Mdlovane. Le kude. La ngitholakala khona kuma social media platforms, Mbali Zuke on Facebook, Zuke Mbali on Instagram, Mbali_Zuke on Twitter. Danko. Right, ngiyajabula mangathi ngiyabheka eGreytown endawo yangakithi ama-artist abantu abenza izinto ezinhle bayangowanda. Sengingabala impela manje icishe igcwale u10 mangibala abantu engibaziyo. Right, usubachazela abantu ukuthi utholakala kanjani. Ngiqeda ukubona iperformance yakho njengamanje stage. Ngibona into emnandi kakhulu. Ngibona isintu, ngibona umdanso futhi. Into emnandi sokusho ukuthi umculo wakho accommodate wonke umuntu. Thina amabhinqa nabantu mhlawumbe abangasebabhinqa kakhulu abathanda umdanso. Umuntu one event ofisayo ukuthi uze uzomperformela uzomnandisela ukuthola kanjani kuwa ama social media sowabalile ikhona inamba ekhona ongayikhipha for ama bookings. So for bookings ngitholakala ku 0787311284 ngitholakala khona lapho, or you can message me on social media if you want to know more information. Alright, siyabonga kakhulu sisikhathi sakho sikufisela konke okuhle. Ngiyabonga futhi. Danke.